Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Sibingelela kakhulu ke ningizima Africa worldwide umhlaba wonke jikelele nibingelelo eshide lemhlopho MC Polobas ufuza fulela lemashemahla ngathaza shumayelo propaganda yasabeka bathi usigxivize singasuku rapper ngoba rappelo lovente umuntu zaweqede baleyo bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wagadla ngenduku singayiphethe ngabatshela ngathi umthambo wegazi lento umzangakini ezayifuna ukuzolahla uBeetroot emashidi namhlophe Umfoka qula amaqula ntombi yaqula emzini abaleka nepito play ngani umngcwabhlehlelozo ube ngesonto elizayo wena obusuthi ugebhela amasalad shame disappoint ilenkunzi kuphela engenakufa manje ufakazi lenyanga engikuyona isimani yathi khona uhlango olithile ezongidefenda ngale impilo yami yonke Ningizimu Afrika ngale kokupholisa amaseko sisesigodlweni esikhulu esisendaweni yasemcitsheni eMnambithi lapho khona ekuthiwa khona kwasizakele ofika khona ufika sizakala lapho umaphilile ofika khona ufika itholda ayifunayo kunosiko ke oluyinjula nolubalekile lokuphahla oluzokwenziwa njengamanje esizonatshelwa kabanzi udokotela uMasibuko owaziwa ke umhlaba wonke ngelika N3 ngenxa yokuthi ungumgaqo omkhulu owamkela zonke izizwe ezifuna usizo bese inikeza likhulu njengawo futhi lo mgaqo ophithizela imihla namalanga ongakuba labantu abahambe beguduza befuna into yokudonsa yodwa indawo enento yokudonsa umgaqo ophithizelayo ngoba vele uzodonsa abantu abaphithizelayo dokotela omkhulu wasikubingelele sibonga kwamkeleka sikuphithuba usamkele ngokugcwele esigodlweni sakho la emcitsheni Siyabonga baba Mapholobase ekhulu ungena phakathi kwaleli ekhaya nesiyaviva TV siyibonga kakhulu ungenelelini kwala ekhaya la Masibuko esihlangene ngakho la sihlangene ngomcimbi omkhulu nathi osijabulisayo engibonga kakhulu ithe yenzeka lento kukhona umalo bebezongibona la ekhaya ngibonga ukuthi ke befike kukhona umsebenzi omuhle kangaka omkhulu kangaka umalo enginaye la eduze kwami umncane Dutshini owaganela kwamtshali umalo enginaye isibilo lami umalo umncane Ntombi owaganela kwaMvelasi kwawo wesithathu umncane uve waganela kwaMajolo umalo laba abasendlini yazalogogo uMampela abanye ke ngeke sibasho la kuba Mapholoba nasi imbuzi namhlanje kuba Mapholoba esimngenisa ngamsami phezaleli ekhaya ukuthi sibonga kakhulu unyathela kwakhe lapha ekhaya ukuthi naye hayi akakahle zoso nje noma esephuma esehamba ebheka ezweni ahambe emuhle ehambe esuthe lapha ke kakhulukazi kulomsebenzi lo sizophahla nje umsebenzi nje ohambe wahamba wazifika kulesigaba ofika kuso manje wangithi ngibonga kakhulu siyaviva TV kakhulu ekutheni izinyathele la kusiwe nenkinga sigqilaza abantu abaphethe izinto singenazo ngesaso ukuthi idlozi letha lesivumela ukungcola la sibonga ukuthi ke kuba Mapholoba engisho kukhona abalakha abazi ngoba Mapholoba engamchaza mhlawumbe iminyakeni emibili kukhona umuntu elongitshela ngaye emsamo thu Mapholoba ngimazi ukuthi uzandlela njani ngibonga ukuthi sefikile ke phela eKhala Masibuko ngiyawuthanda futhi ukuthi nasekuhambeni kwakhe angifuni ukuthi ngelilanga ngoba Mapholoba beyisitha kimi ngifuna ukuthi idlozi la ekhaya noma kuthiwa yimina engenza iphutha ngizehlise kuba Mapholoba ngasha lesala ngicela ukuthi ungixolele ngiyacela ukuthi namhlanje umukele lo msebenzi phaweleli ikhala kwaMasibuko sizowuphahla ke baba Mapholoba South Africa sizobuka bukhoma indlela ekuphahlwa ngayo la ekhaya futhi sizofunda likhulu uyayichaza kudokotela indaba uthi isibusise esikhulu ngoba abazali bakhe bakhona bonke into engiyisika ephethini umndeni onenhlanhla vele lo ngoba mayibala uma wakho omncane bezezofika kulo oseduzane nami ukhuluma ngokuthi bonke baganele ekuthini okusho ukuthi indandatha abantu abayaziyo laba nokuthandwa into ekhona akona umuzi wosizi kukhulu kongase kuthola abantu kulungile dokotela asikudedele wenza umsebenzi wakho Sekhuleka ke makhosi amakhulu enhlana senzansi ninamangwe naphuthe umgabha amafuna amajusi siyakhuleka phansi komfula siyakhuleka emxhakeni siyakhuleka emgidini siyakhuleka phansi kwamanzi siyakhuleka emaweni konke ningizimu ntshonalanga impumalanga nyakatho siyakhuleka sithi ke namhlanje nangibaba Mapholoba
kweSaviva TV nampo malo la ekhaya nampo abashuthela la ekhaya. Lesizobonga umsebenzi omuhle okhona ngaphakathi kwale ekhaya ofikile namhlanje. Siyacela ukuthi kakhulukazi zosiqondisa nomkhulu noma sesibalandisa ngendlela umkhulu uDike angicamnikazi walomuzi omkhulu Maviyo umkhulu bala ekhaya umkhulu Maviyo simazi kakhulu la ekhaya sikhule kuye umkhulu ehamba nesalukwazi sethu ugogo uMambhele uzala lwabo intombi zakhe lezo mamncane. Ukuthi siyacela ukuthi namhlanje umsebenzi owenzile ngoba ngike ngawubika nantambami nayizolo ukuthi lo msebenzi lo ngicela nibuthane nonke ngathi omunye akatshela ngomunye atshela omunye nomunye atshela omunye ukuthi kungaba khona usala abaganile omakoti ingane bonke abazukulu phela leli khasi sizocela namhlanje ukuthi kuba amapholobo eSaviva TV mukeleni ngesihle noma sephuma kube yikuthi nina enimgadile. Siyacela kumali umJerman Mbulahlo wamakhosi ikhehlayo engcobo lathi kahle mfana ngizibuka insangi sehlaza. Cela maloma ongithanda kakhulu namhlanje kubuke lokho kube isibusisi nakubhutuza kheni badla bancisha lelokushini. Ngiyacela ukuthi akube isibusisi esikhulu komamncane Nhlebi esasinabo abahamba bashiya omali ukutwane intombi amazibuko esingayo la ekhaya bonke uzalo la mazibuko lonke ngilibale lonke ukuthi namhlanje kuyisibusiso esikhulu. Ngibonga ukuthi idlozi limemele ngithe mangivuka ekseni la kwakhona umuntu othi sikhulekile ekhaya ngathi sebefikile obamapholo uthe masivula umoya kungekho bani kodwa bekhuleka abantu bekhuleka ngo5. Ngithi-ke kulo msebenzi ngicela ube isibusiso nakomalo kube isibusiso abazobona umsebenzi omuhle bebona ukuthi babe khona nabo bazwela babonela. Ngiyacela ukuthi bamapholo bambusiseni ngicela kunebogogo inhlala senzazi namangu waphutha ngigobhafa ngaJoseph aleka naphaza phezulu navami ngiyafaka amakhanda amadoda enhlala senzazi. Siyacela sizocela ukukhaya siyabonga kakhulu namhlanje nayo ke imbuzi eyisiqandani intondolo lembuzi itheniwe. Sizocela ukuthi kubaba umapholoba lembuzi yakhe uzohlatshela yona adle asuthe makhosi. Awusuka ngithanda lensizwa ngathi ihlobene nami mawubabiza lapho uthi ithi kahle mfuka masibuko ithangi sehlaza abantu bami loyo uJerman. Right, cha iNingizimu Afrika sisesigodlweni esikhulu sika dokotela ke uMazibuko uN3 ebesamkela ke ngokugcwele siSaviva TV1 ngokosiko la kuleli igceke lakhe noma kwisiko ke laleli ikhaya lakhe. Sithanda ke ukuthokoza nokubonga okukhulu siyancancoza siSaviva TV1 kodwa sithi ngabe kuyiphuthe elikhulu kubantu abasafuna ukulashwa ngesintu nesizulu soqobo ngale ukuthi kube khona izinto zokuthekela nezinto ezizisindo kubantu nezinto esebekhuleka kuzona kodwa abantu abasafuna ukuphila ngedlozi abantu abasafuna ukulashwa ngomkhuleko abantu abasafuna ukuthintwa ngamanzi bephile abantu abasafuna ukuhamba impophoma. Leli ikhaya la khona uzothi mawufika khona ungafici lutho kuyokwenza ukuthi ngelinye ilanga unuka omunye umuntu. Sesithe sathi masiguduza lesigodlweni silosibheka phela zizofana nisigodlo sakhe nezabanye abantu. Into eqhakambiswe ngokusobala nje la yikhubalo bese kuba amakhandlela namanzi. Iyona into ekhona nje umuthi amaxolo kodwa kulezi izinto ekuthiwa guqwa kuzona sekuyakhulekwa noma kukhulunywa lokho akushiwo lokho hayi ivela kancane leyo nto ayikho sanhlobo kodwa uthi ukuphiwa ukuthi uma kukhona into oyitholile kwathiwa hamba ukhuluma naye ucela inhlahla ucele yonke into kulula yena ukuthi makuukuthi wanikeza umthiksi akutshela ukuthi umthiksi uthi mawanikeza into ungqoko kodwa into eyinkinga kwashota into ethile uyotshena wena ukuthi buyela kumuntu wathatha lento ufika umtshela ukuthi akafaka ukuthi nokuthi ifisa ukukusho ke lokho. Manje ngicele ngenhliziyo yami yokuthi nedlozi alikwamukela ukuthi inamba yakhe yaziwa umhlaba wonke ngoba lapha kwaSaviva sibaningi ngendlela esimanga khuluma ngabantu aba more than 1000 amaningi ngendlela esimanga abukela uSaviva TV1. Isalukwazi ikhona izobusisa udokotela ekungenasigubhu esigodlweni sakhe kodwa wena onenkinga ukuhlushwa leso sigubhu sakho sesilala nawo uhlushwe leso sigubhu sakhe asiwenza umsebenzi uhlushwe leso sigubhu sakho noma ilolo phondo lakho seliyakhona likuphethe ngokomthetho buya phela kuyena akutshela ukuthi buyela kudokotela wakho wathatha lento akufakele ukuthi nokuthi ngiyazi dokotela umsebenzi onjalo uyawenza Ba sicela usiphi inombolo zakho baba
utshena izwe lonke likaMthaniya ukuthi utholakala kuziphi inombolo kubantu abafuna ukususa izinto abayithwala bengaqondile, kubantu abafuna ukususa usizi ababhekene nalo, kubantu abahlupheka abangayithola imisebenzi nemendo. Ngiyazi iningi inkinga othe uyayishala ekhaya, maningi amavidiyo esazowenza baphi inombolo baba. Inombolo kaMasibuko ithi 072 072 072 072 0913 0913. Siphinde futhi 072 072 072 072 0913 0913. Sibonga kakhulu dokotela, sibonga nakoma ukwembatha bebe ingubo yakho ukufudumala, bebe umkhonto wakho ocija ngawo, bebe isisekele empilweni yakho kukhomba ukuthi usazalwa abantu abaphilayo nabahlonzile. Siyathokoza kakhulu. Sibonana kwivideo elandelayo nombukelo waseViva TV1. Uzoyibona into esazokwenzeka. Akulayo nabahluphekile bebasondela sondele emkhunjini yaloyaphalezo imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla akulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yeyishiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini kalokho uzophila Webabiyamba nenqola webabiyamba nenqola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondela emkhunjini kanowa khonozo kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala